Indaba kaShembe ifana nendaba kaNowa. Yabo, indaba kaNowa yayithi uma ixoxwa kutshelwa abantu kuthiwa kunesikhathi esizayo. Kunesikhathi esizayo, asiyilungiseleli. Kunesikhathi esizayo sozamcolo omkhulu. Ebatshela uNowa into ezokwenzeka. Kwathi asiqapheleni, kuney'mvula ey'nkulu njengamanje lithi izwi likaNkulunkulu akwakhiwe inqanawe whereby wonke umuntu eyosinda ngayo. Abantu abaningi noma abanye abantu azange baze benake. Nendaba kaShembe idalo ixoxwa namhlanje kumuntu angayinaki, kodwa khona isikhathi esizofika la izoyidinga khona. Kunamacala asazovukela abantu abathi umuntu umenza into embi athi angikhonzi kwaShembe. Kusenecala elizovukela umuntu njengoba sixoxa manje ongakangeni kuleso sono somkamuntu angasangeni ngoba icala elingenantethelelo insizwa. Icala elingenantethelelo. Umuntu ongakangeni esonweni nasogibeni lokuthi ambathe nomfazi womuntu angakwenzi, uthi uShembe intethelelo yalento ayikho. Uthi uma ufuna intethelelo wohamba uyothenga umkhonto bese uyabuya uye kuleyo ndoda owayenza isilimo walala nomkayo, bese uma ngasemsamo bese unika le ndoda umkhonto, mayibuza ukuthi owani bese umtshela ungasemsamo uthi ungibona nje ngalala nomkakho. Sekukuyona ukuthi yenze njani. Uthi uShembe intetheleli lapho. Manje uyayibona lento nje kuyintethelelo yakhona injalo. Okhomba ukuthi into engeke izilungiseke. Namhlanje kunabafowethu abangakabi amaNazaretha kodwa sebeney'ngane abayizalisa abafazi ney'ngoduso zabantu. Ake ungitshele nje, makungenzeka umithisa umfazi womuntu ngoba mangabe kuyohlawula ingane oyithola entombini kuzomiwa ngaphandle komuzi kumenyezwe kuthiwa eh mnumzane inja yethu idlile amafutha. Ma umithisa umfazi womuntu kothiwani? Izinto lezi njengoba ngithi mina indaba kaShembe ifana nendaba kaNowa efuna umuntu ayinake engakangeni ogibeni, ngoba make waze wangena ogibeni ngiyakutshela inkosi impela yothi eshumayela amaNazaretha usuyiNazaretha uqobo uyo-offendeka ngoba uyoshawa imisebenzi yakho. Qaphela izinto ozenzayo bese ugoloza ngokuthi awukhonzi kwaShembe. Qaphela izinto ozenzayo bese ugoloza ngokuthi awukhonzi kwaShembe. Ithi inkosi yamaNazaretha kunezono ey'ngenantethelelo.